Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Asaqeda nothando nes'thembu sibuyele emuva because kunezinye izinto ezisalayo. Guys, kulaba ababona umshado kaMacele. Ngicela ukubuza ukuthi kwenziwa yini uMacele ambese UMabo, right? KuMabo abe ney'ngubo zikaMayeni, uMakhumalo noMangwabi. Okwazi ukungichazela leyo ndaba bathini ukuthi nje sengiyanqena ukubuyela ezinye izinto engangiyibhale phansi ukuthi lezi angizazi kahle. Angithi mina ngilandela isiZulu nokufunda. Ngangibuka leyo part ukuthi hawu kanjani because uMacele uyena first wife. So u-first wife mayefika ufika kungekho ongaphambi kwakhe. And first wife ushada kuqala ingakho ebabele sele from season 1 size sifike ku season 6 ethi ushade nendoda engashadile ngoba yena number 1 emshadweni. Kodwa manje kuMabo mangaba ngikhuluma iphutha ngabona uMacele kunengubo kaMayeni, kunengubo kaMakhumalo, kunengubo kaMangwabi. Wathi ubaba uMseleku nakhona mangisakhumbula kahle kwakuyiphupho lakhe ukuthi uMacele abambathise. Kanjani ngoba phela ufike kuqala. Bona sebengene kanjani emndenini ngaphambi kwakhe beze bebe kwi-list yefamily yakaMseleku baze bathola ingubo noma ke kaMseleku babezenzela into abayithandayo noma istyle sabo. Guys, ningitshele mangikhuluma into eyiphutha lapha yakuMabo kaMacele uMacele kwaba khona ingubo kaMayeni, ekaMakhumalo, ekaMangwabi kanti amakhosikazi eza emva kwakhe. Injani leyo? Yayi isithembu sabo sisibona ku-TV, ezinye siyayilandela ezinye asiyitholi kahle. Angisho ukuthi ngiyalawula if be-adjuste isiZulu benza ngendlela yabo. Ngifuna nje uku-understanda noma vele akunankinga. Cabanga ukuthi bakhona bazokwazi ukungiphendula kuleyo noma angibonanga kahle. KuMabo kaMacele, umshado kaMacele wesiZulu owesintu kwaba nengubo okwekaMayeni, ekaMangwabe, ekaMakhumalo kodwa lamakhosikazi eza emva kwakhe. Lokho kwangiduda ukuthi hawu bangene kanjani kwi-list yakaMseleku. Phela ngithi manje ngifuna ukuthi ezinye izinto mina ngiyichaze ngale ndlela lezi engiyibona ngazo ukuze mase siphikisana ukuthi wazi lokhu nami ngazi lokhu mase ngiyafunda-ke ekugcineni. Thank you so much for your love and support. Ngishilo ukuthi sidlehlele emuva solobuso reviewer Uthando Nes'thembu. Khona into engizama ukuyilungisa no-YouTube. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye bye.